これがkhona abantu. Ubani lo? Ngiyeza. Nkosikazi. Ufunani la? Awu kahle ngamatshe emagumede. Ngani sengi? Dube ufunani lana? Awu sengabizwa ngoDube la ekhaya. Uyazi ukuthi kade wahamba la ekhaya. Ngiyazi nkosikazi, ngiyazi ukuthi impela ngahamba kabi la ekhaya, kodwa ngicela ungivumele ngingene sixoxe kahle. Singakhulumi nje ngathi ngisihamba ngise emnyango nkosikazi. Yazi uzonginyanyisa, uzonginyanyisa. Ah, Usoyini la suka khona. Buyela khona sisi wakhe angazi ukuthi uzokwenzani manje la. Hlala phansi sixoxe mngani. Eish. Bese uyangichazela ke. Ha, ey Magumede. Asangilethele ngisho itiye nje ngithi ukuphunga. Itiye lokunuka. Zoqala ungitshela ukuthi la ekhaya wasuswa yini uze uhambele kasisi wakho. Hey. Khona ngahamba kabi nkosikazi, ngiyakuvuma lokho. Ngahamba kabi, angihambanga kahle uma ngihamba lana. Kodwa-ke ngithe uma ngibuka nami njengendoda, ngabona ukuthi amaphutha engawenzayo kufanele ngiwalungise. Ngoba umshana lo ebese ngihlala naye laphana akasekho manje. Ule enyuvesi lapha khona manje. Sengisele ngedwa lapha endlini kasisi, ngabona ukuthi hawu angibuye ngizokhuluma noMagumede wami. Sihlale sihlalisane Magumede. Ekubeni wasuswe yini la ekhaya? Yini esingenayo la ekhaya? Iyakwenza ukuthi uze usuke nje uyohlala le nosisi. Angithi wena wajabula, ujabulela ukuthi usisi wakho usenendle enhle. Eh? Wabona ukuthi ngcono uthatha amasaka akho uhambe la ungishiye nengane mina la. Ngiyazi nkosikazi. Ngiyazi ukuthi engakwenzayo kwaba kubi ukuthi ngibona umuzi kasisi sekuyiwona o-right kunami. Hello? Ngiyaphila njani? Awu, ngidlala nje nami la, kade ngiceda ukwasha izitsha. Nami ngidlala ibhola. Eish, sekuze neplan, angemazi ukuthi imali umntwana. Ngenze nje ngavuma. Okay. Ngizoza nangokuthi. Malume. Ya mshana. Bengisacela ukuyothenga i-airtime lapha esitolo. Awu. Mshana ngani buyile esitolo uyothenga yona i-airtime? Inkinga bebenenkinga yagesi manje bathe angibuye masekudlule i-hour. Oh. Hayi ungahamba mshana kodwa phela uqaphele lapha emgwaqeni. Hey. Amaphara adlobile kulezi nsuku. Hayi khululeka malume. Amaphara abamba ababhayizayo. Hayi. Siyozwa ngawo. Hayi kulungile mshana. Wedube, awuvale lo mlomo yakho yazi? Vala lo mlomo nowakho. Masungibiza ngoDube. Wena thula Dube. Wena ngakufonela wena ngakutshela ukuthi ingane ine trip. Wena wathini? Wathini wena? Mina kumele ngizame, mina ngizame ngawo wonke amandla ami. Konke engikwenzayo ngikwenzela ingane yethu. Kubukeka ngathi sewukhohliwe ukuthi ayethini ama-vows ngenkathi sishada. Ziningi izinto ezenzekile nkosikazi. Nomshana ubedinga ukuthi ngimnikeze i-attention. Sawubona malume. Awu mshana. Subuyile. Sengibuyile. Awu awuhlale phansi ke sixoxe mshana. Kunodaba la engifuna siludingide. Mshana kufika uthisha wakho lapha uthe uthisha ubani? Uthisha uNdlovu. Lo unifundisa izibalo. Ya ungathi kunento emphethe kabi lapha eyenzakalayo esikoleni. Uthi wena usunokusondela ezimotweni kanokusho lapha ukuthi ama GTI. Ikhona into ekanjalo kodwa mshana? Cha malume. Hayi mshana ngeke ngikhathazekile ngoba manje uyazi lezi moto zikanokusho ukuthi ayilungile. Laba bantu bakhohlisa izingane uma kuwukuthi khona usuke wasondela kuyo ukhuluma nami mshana. Sixoxe nje. Hayi, uyaphosisa malume uthisha. Hayi nami ngimtshele kanjani impela ukuthi hayi umshana uma ngimazeli izinto ekanjani ngoba umshana uye esikoleni mayebuya esikoleni eze la ekhaya. Angithi uyangizwa mshana? Ngiyezwa. Hayi kulungile mshana wami angilwi nawe ungahamba nje uyoshintsha. Wena kumele ujabulise ingane yasisi wakho, ukhohlwe yakho. Hey, yazi wena Angisho kanjalo. Understand. Awungi-understandisi le nto ongitshela yona manje. Angizwa kahle. Phuma nga, ngene nga. Nkosikazi, ngoba phela sengibuyile, sengikho. Njengandoda yalo muzi, uthi ngenze njani-ke manje? Ngibuyele emuva? Yilokho ongakuthanda? Angishongo ukuthi buyele emuva. Uthini kimi nkosikazi ngoba phela bengithi soxoxisana sizwane kodwa ngiyabona ngathi awu awufuni ukuzwa lento engiza nayo. Okay, ngizama ukuthi ngehlise umoya. Hawu yehlisa umoya. UVusi esikoleni ukhethile ukuthi eyofunda kwesinye isikole. Ngoba phela nawe uyamazi ukuthi hayi uyadlala ibhola. Sinani lesabefunda kuso ungani right. Phela laphaya khona manje i-boarding school bathi udlala kahle ibhola so kumele eyofunda esikoleni esizodila nalezo zinto. Manje kuyakhokhwa. Okusho ukuthi wena uzokwazi ukuthi umkhokhele. Bese yena la endlini wonke lo msebenzi engiwenzayo ukupheka, uklina, usike notshani la egcekeni. Emva kwalokho sithanda sami hayi ngiyakuxolela. Cha nkosikazi, ngiyakuzwa konke lokho okubalayo ukuthi umfana useyofunda. Kuhle lokho. Eh ngiyathanda ukuthi iy'ngane zethu yiqhubekele phambili. Kodwa engingayizwa kahle nkosikazi leyo osuyibala manje eyokupheka, eyokushanela, eyokwenza yonke le misebenzi. Kanti wena nkosikazi usuzokwenza njani-ke uma sengenza lezo zinto uzobe wenzani nkosikazi? Ngani phela Dube lapho mina ngizohlala la ngibe umadam. Hhayi akunankinga nkosikazi. Inqobo nje uma ngibuyile emzini wami wangamukela ngezandla ey'fudumele. Hayi baba ngoba ubuthe ufuna itiye athi ngikwenzele itiye. Hawu. Awulungise nkosikazi. Kwandela nithathe khona.